Ngithi thubani namadoda amakhulu, thubani namadoda amakhulu, ngithi ngiyanithemba, ngiyawazi lo muthi wami uyasebenza, unamandla kakhulu. Ngithi khona amadoda, ngithi ngigwazele ningibulale. Ngithi thubani namadoda amakhulu, thubani namadoda amakhulu, ngithi ngiyanithemba, ngiyawazi lo muthi wami uyasebenza, unamandla kakhulu. Ngithi khona amadoda, ngithi ngigwazele ningibulale. Ngithi akakhona, ngithi akagwazele zibhubhu zimbulale, akangazi. Hayi Themba mfowethu ngibona le siteki mina sothathwa yi-Peace Lovers. Hayi angeke izolo iwine nje ngokuciciyela kanje angiboni. Hayi kodwa izosithatha wena ngoba iwinile. Hayi angeke mina ngithembe ezami truck hey. Truck yini idliwe nje. Oh idliwe izolo. Hawu idliwe i-truck. Hey, madoda. Awuthi hamba kanjani? Hey Majid, ngibukani ihlathi lana yamajongo kwenze njani? Hayi ungasijwayeli kakungazi sibukani ngehlathi. Hayi, resiya ke. Be manje ake ngitshele kahle. Gogo walapha. Yazi ngithe ngidlula ngalapha namadoda. Ngabona bhuza izinkukhu ngathi bephakela. Aningitshele manje. Lokho kwalapha uhlala yedwa. Hey Nkosini mnganami, uze ungayicabanga into oyifuna ukuyenza. Hey la gogo loyana uyathakatha. Watshontsha inkukhu zakhe ekhaya la isizulu. Funa ungasho. Hawu madoda. Nani hayi senithatha serious le nto nami singantshela leza nkukhu zakagogo kahleni majida hayi kahle. Hayi Kahleni madoda uyangiyenza loo nto. Ngempela ngempela wenkosi. Mlalele uThemba ngoba ekutshela. Lo gogo walapha ugogo uvuka. Hey Bamuza mfethu kuyaphileka. Hey Mabonga, kuhamba kanjani lapho? Hayi kuyalunga ngakimi bhuti ngezwa kuwe. Hawu uyazi nawe ukuthi impilo ikhanda ekhaya. Hayi. Kodwa ke yazi kimi kunento nje lokhu ingihlupha yazi. Yiphi manje leyo Bongani? Ilento yamathuba omsebenzi bhuti wami. Eh, mfowethu yazi ungabusayisho ke leyo nto. Yabona nje mfethu indaba yamathuba emisebenzi ingimi la. Yabona nje futhi le le phathe phethe ngibone ngazathi ayisebenzeli ngalutho. Ngcono kodwa ngoba sekuzovotwa. Hayi kona lapho ukhulumela phezu kwephuzu. Hey. Umuntu phela akasakwazi nokuthengela izinto ezi-right manje. Hayi bo, uthini ngame sengicela ngisho i-roll on. Hey, yekaze kunjani ngomfowethu lo bethe uzoza la? Konje ubani? Oh Mabhunu. UMabhunu. UMabhunu phela bethe uzofika sokwazi ukuthi so strike kule ndaba ngoba be kusetshenzwa lapha kungazi ukuthi kuqashwe kanjani. Eh nakimi wayekhala ngayo le nkinga esibhekane nayo. Ya mfethu kona komele ukuthi sihambe siye laphayana ukuze sibone ukuthi mhlampe khona oyedwa wethu ongakhona ukuqashwa. Angisho ukuthi uma usuqashiwe bese ungangibhekeleli. Awungahlala kanjani nganibhekeleli manje? Hawu phela kunjalo la ezweni. Uma esesemalini asayingena yonke. Vele mshi. Hawu yakhe. La. Lalela. Hayi kona iyabheda impela le ndaba yenkukhu. Le ndaba yenkukhu. Hayi shame, lesizidume indaba yomhlaba wonke. Uyile manje. Kodwa nawe makhelwane Indaba manje. uyazungisa kanjani manje? Awukhani ukubona manje lokho. Ya khane ngikubona manje. Hayi bo ungazobheda wena yonke le minyaka sikhula nawe la khani uzokubona manje lokho. Ya khane ngikubona manje ngale minyaka ungakho wena usukhule ngayo. Hayi bo usuyangibhedela-ke mina. Phela ungasho nakubhedela. Hayi bo sengishilo uyangibhedela nje ngempela. Eh eh imalalela phela into ufuna ukutshela wena manje. Cha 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 uyangibhedela nje ayikho nje leyo nto. Khani ukubona manje lokho. Makhelwane. Ngiyakutshela nkabe mina sengivotele MK. Majid. Awu, izinja zempilo kuhambani lapho? Akuyalunga mani. Hawu uyalazi Eh udaba. Majid angisaphoxa nomakhelwane la. Eh uthini manje uba unomagugu? Eh ngithi ngiyamshela lapha navula ngiphoxa kanjani. Hawu isitufuza. Eh isitufuza mani. Mana mawuthi sakuphoxa uchaza ukuthini? Eh ngithi ngifuna ukuvuka ngaye phela kanjani ngiyamshela lapha. Awushuthi simgabhile ke. Ah kodwa nawe hawe isigwadu nawe hayi indaba yakhe indaba yakhe. Uyabheda nawe. Hey manje uthi ngishaya ngelinye ipando mshana ngithi. Ma indaba usumjaha manje yini vele? Ndoda khonto esengiyibona manje lapha kuyi. Ah, sihlala isikhathi eside kangaka. Hey manje khonto esengiyibona lapha ngibona useyashisa nje manje. Eyi, eyi madoda eyi. Ah, eyi, athi abantu abadala mfana wami. Eyi, ngizoshuma uzofe. Eyi. Eyi. Hey hey hey, wavele washisa okwesangoma nkabi yami. Yazi kwavele kwangathi umakhosi uqobo lwakhe. Hayi bo usho kanje Wavele ngicabangisa ukuthi ngiyothatha amabhayi nami. Hey, ah, hey uyambona kodwa. Eh uyambona sengalungi masangoma. Ah, ngavele yabo futhi ngoba singenawo lo msebenzi singenawo nje amathuba omsebenzi kanje. Ah, ngasebenza kahle ke, ngasebenza kahle. Awungapopa ngiyakutshela. Hayi seniyangigoqa. Hayi ma nkabi yami yazi ungapopa lapha. Ngisho kanje Wena kuthi ungaphathiwe. Ayifune ngilale phezu kwayo ke le ndaba. Ndoda, i-wrong kodwa lento oyenzile lapha. Yani manje. Awumfethu ubusudlala ngenhliziyo lapha, usungigabhelana. Angidlalanga ngenhliziyo kodwa ngiyabona ukuthi ungene ebholeni lami. Hhayi okay mfethu, hhayi Kodwa kuthiwa ezasegroundini ezasegroundini siye. hhayi inkinga. Mana-ke mfethu, sakhuluma ngezasegroundini. Uyakubona yini ukuthi iy'nkukhu la endaweni ziyaphela? Ya, ngiyezwa ngizwe nangomakhelwane uyakhala. Eyi kaze ubalo mfethu iy'nkukhu kanje. And samthola. Eyi because abantu omakhelwane bala endaweni bayakhalaza ngalo mjitha lo futhi ngeke kwazi ukuthi kube yintombazane. Eh kuthiwa kade waqala. Usamanje futhi. Yabona usatholakala mfowethu. Ofisa nidanse kuzonuka. Ya mfethu ish. Kodwa hhayi asambe siyobhala ama-homework la ngoba vele sesiqedile ukucofa. Kodwa we mfana usungaziwebela mina inkukhu kodwa nkosi yami ngihluphekela kangaka kodwa nkosi yami. We mfana ungazi kahle mina. Eyami inkukhu iyokhala eswini mfana wami. Uyobuya uze la kimi. Ngumalanga kayi-1 mina. Awungazi kahle we mfana. Pu ngifunga ngikhotha indololwane mfana wami uzobuya la kimi. Ngiyakutshela wena. Awungazi kahle mina kanti ngithume ngani. Yebo inkabi. Eh inkabi yami. Uyayizwa yini indaba yalaphana mfethu lamajita la kuthiwa kade ntshontshe iy'nkukhu laphana? Eh ngizwile man mfethu. Eh, yazi amajita adlala ngomlilo mfethu. Ungawugangela lo mama lo waziwa kanje mfethu phela iwish lo mama lwana akasipetuli-ke loya. Lo ganga kanjena mfethu loya mama phela uyaganga mfethu loyana mfethu. Uzothini mfethu umuntu mayesemile igilo mfethu ngoba sekuthiwa usemile inkukhu ke siyavela nje noma ikhala Awubayeka eswini. kanje, ubayeka kanje uzobona oshintshele inkukhu sombona ngombala. Eh, mfethu yazi futhi bawugqama mfethu. Sokhala eswini. Hayi into abenza izinto bengacabanganga. Eh. Yini ngiyakutshela. Gangela lo mama uthatha Hey madoda, siqaleni ke ma. Hayi uthi kuqale. Ya, qala sibili. 1 2 3. Hawu 3. Yizwa. Tena inkomo la. 1 2 3 4 5. Ha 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 ha. Ifana lizwa. Sela mfana. Sela mfana ngishayele ke manje manje. Ngishangake ke mina. Sha 100. Hayi 100. 1 2 3 4. Inkukhu phela leyo. Ha? Inkukhu phela leyo. Hayi siyekeni, siyekeni. Siyekeni. Wow. Qhubeka. Hawu ugcina ngakami. 6. Hayi bo. Inkukhu phela leyo. Ha? Hayi. Inkukhu leyo. Hayi akusiyo inkukhu leyo. Hayi bo lekhalayo. Hayi asiyekeni, siyekeni. Inkukhu leyo. Hayi inkukhu. Hayi asiyekeni. Asiyekeni. Madoda asiyeni vele ukudlala. Yini ekhalayo? Ukhu phela ikhala kusini. Hey, madoda ayinangingezwa ukuthi ngithini. Ngithi asiyeke lento ekhalayo. Kanti nizwa kanjani nina? Hey, dlani not. Shit. Ayithatha ibhola. Khala uye lo inkukhu. Eh madoda. Eh sahlangana ekuseni kanje yini akukho besingakwenza kodwa emakhaya. Ethemba mfowethu. Yabona uma ungafuni ukuba lapha, hamba la. Eh ndoda angisho phela ngamawala. Hey Ilasinda-ke lesele izolo ebusuku. Lelitshontshe iy'nkukhu. Ayi besithi solibamba phela silinyise kabi izolo. Hey nami bese ngilindele kabi nanocelemba wami. Hey ngizobamba kabi. Awusho wenkosi. Ngoba insizwa behlangene nje izolo ebusuku ziyobheka lesela. Wena ubukuphi? Awukhuluma indaba enkulu ke Mzizi. Kahle kahle la Nkosi ubukuphi izolo ebusuku. Khuluma indaba zamasela. Hawu kahleni bo madoda, ningalona ungibuza ukuthi bengikuphi izolo ebusuku. Angithi niyazi kha ngihlala nogogo. Bengime nginawe ugogo ebusuku madoda. Hayi bo. Wena ngoba bekuphume nogogo impela kukhiwe nezindlu beyobheka leli sela. Wena usho ukuthi awukhathazekile ngaleli sela. Kanti kahleni madoda. Zingaka izinto esaxoxa ngazo ngalo ningitshela ngendaba yenkukhu la. Ingathi Wendoda, usukhala inkukhu eswini kwenze njani? yazini madoda, ngizonibona ntambama sesigezile. Wabaleka manje usukhala inkukhu esiswini. Hey wena Nkosi, ibuya lana mani. Hey, sanibonani bobhuti abadala. Yabongani mfana. Hawu mfana, waqhamusa uzosimela nje, wenze njani? Hayi bobhuti abadala ngithi nje angizonazisa ukuthi lapha kwaNxumalo aseyathathwa manga sesikhona isangoma. Ini ubani oyisangoma lapha kwaNxumalo wena mfana ungazodlala ngathi wena mfana wena. Uba ngoba akekho nosike sambone ephohlweni lapha kwaNxumalo. Hayi, kanti khululeka ke bhuti omdala. Yimi impela nje siqu sami engigulayo. Yimi engitshela abantu indaba zami. Kahle wena mfana kaZwide wena. Wawuthwasaphi wena? Usuka le lapho osuka khona uzosiphuphela emakhaya. Mfana wami, ngathi uyabhosha manje. Awusazazi ufuna ukuthini, ngcono hamba la. Shaya inyawo mfana wami. Hamba. Uyabhosha manje mfana wami. Uzosiphuphela emini. Hayi. Hey hey hey, senibhizi nalokugatsheni wena lo. Hayi kambe wena une-jealous. Hayi noma ningamncoma fana lo gatsheni wena angimuzwa kahle. Hayi, Mina kodwa ngizihambela uyacula noSicebi. mfana. Wena uSicebi. Uyacula Hayi. nje, uyacula. Hayi nje. uyacula mfana Sokuvukela kanje number wena 1. lo mwana. Number 1 Gatsheni. Hayi. Waqopha Gatsheni bo. obhedayo la. Hayi. Bala kanjalo wena osicebe bakho ababhimbayo. Yebo ababhimbi bathe go. Hayi bafethu noma singamusho ugatsheni wena kodwa uSicebi, awuSicebi unethalente la mjide kade afike engomeni. Hayi uSicebi, uSicebi kade afike engomeni. Hayi. Hayibo. Yini manje lekhalayo? Hayibo. Indaba. Inkukhu phela lekhalayo. Hayibo, uyayizwa futhi? Ngiyayizwa. Iyo, ikhala Ikhala kuwe. kimi? Eh. Hayi angikhongo ekhalayo kimi ayi. Hayi hayi. Singihambe futhi. Hayibo. Bongo. Hayibo wemngani. Uzwile yini ukuthi inkosi ikhala inkukhu? Hayi bo ekuseni nkabi yami. Hayi bo mfethu yazi ngike ngabona le ngane leyo othi uyayi-crush leyana mfethu nomagugu mfethu. Mfethu ungakhulumi ngalokho. Ah mfethu yazi mfethu yazi mfethu ah mfethu kumele uvele ukhohlwe nje mfethu leya ngane. Yabo mfethu kuba leya ngane ngeke ziqome mfethu mina ngiyakutshela mfethu. Ah ngathi usuyangifisela. Yabona mfethu leya ngane indlela yabona mfethu ngihlangane nayo leya ngane kanje mfethu yabona kanje mfethu yabo semasibona emehlweni mfethu kwatshengisa ukuthi kunento enayo mfethu. Yabo la ngaphansi kuyo mfana ngiyakutshela mfana. Hayi, akukho lokho. Udlala ngomlilo lapho. Ntombi yami. Hawu udlala ngomlilo la mfana kodwa phela usungalahlelaka kodwa futhi mawuhluleka kumele ungineze i-chance laphana. Oh, kusho ukuthi wena usufuna usufuna ukungena entombini Ah engingena. mfethu akekho umuntu ongamfuni mfethu nomagugu uyazi nawe laphana. Lokhu ngakusho lokho. Hayi bo kahle mfethu uphi ubongani vele? Ubungana ngamgcina ngalela langa nje. Ayazi kubathi ukhona naye ngabe uyamfuna unomagugu. Hayi bo. Nawe since wamgcina ngale day. Ya ngamgcina ngaleya day. Man. Kungenzeka yini mfethu ukuthi ubongani wayithatha lento esasimtshela yona? Azi mhlambe kungenzeka. Hayi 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 kodwa akukwazi mfethu. Ubongane Hayi mhlambe wayithatha. ngoba enamahloni kanje. Hhayi amahloni ayaphela phela mfethu mase umisela ngokwenza into. Kodwa mfethu yazi ngike ngezwa mfethu kuthiwa abantu bebengena belandelana laphana. Hayi mhlawumbe nawe kumele ukuthi ukuze umvakashele azokunikeza umuthi wentombi Ya, uzoshaya noma uqinisile kuphi, umshaya yabo. noma kuphi. Hayi kodwa mfethu umbombayi loyana. Angizomginqa Hayi umbombayi mfethu akusamele sike siyombona mfethu akasishayela amathambo mfethu simbone. Xa usini niphi? Ngithi ngibona eish mfethu inkinga nami ngisafuna ukuyosine. Bafethu uthi ngixoxele indaba. Woza nayo. Hayi buye nayithanda indaba baxoxele mngani. Uba nkosi yena yedwa umngani wenu. Ukhala inkukhu esiswini ngitshele. Hayibo, inkukhu kanjani ebusweni? Hayibo, iyakhala nje impela uyazizwa inkukhu mazikhala. Ikhala yena ke esiswini kuye. Hayibo, sazombuza kahle. Yazi mina ngiyaxakeka ukuthi anizwanga anizwanga kanjani ngoba phela uBonkosi best friend yenu. Anijwayele yazi ukuhlala naye futhi abe le nkukhu nike nayizwa nani. Hayi sazombuza. Hayi akweni imibuzo. Niyasixaka nje impela. Hayi samangala. Inkukhu esiswini pho ngiyanitshela nje. Iyakhala nje impela. Hawu hey inkosi. Hey Bhamuza mfethu kunjani? Hey ndoda ngiyaphila ndoda ngavashelwa wena namhla hey. Ngiyezwa kuthiwa phela usukhala inkukhu ngaze ikhale nakimi. Hey mfethu hey. Buhlungu yona le nto le ngiphethe lesiswini. Yindoda kona awukusho. Wenze njani ukuze ukhale inkukhu eswini? Noma uwe lo odla inkukhu zala endaweni. Hey we mfethu angazi ngempela ngabe ngiqamba amanga. Kodwa phela ndoda ayivamisile ukuthi izenzakalele le nto le. Kuyaye kube umuntu oloyiwe ngoba nakhe edla inkukhu zabantu. Kodwa-ke ngingakusiza mina. Uyabona uma ungaya laphayana kubongani. Hey ubongani ushaya omunye umhlahlo ongasukumi phansi. Angakutshela nje zonke indaba zakhe, hayi angakubhulela kubhulela kulungisele. Hayibo mfethu. Usho ubongani Nxumalo? Hawu, ngisho yena impela. Hey abantu abaningi sebeyile laphana and bayasizakala. Ayo kahle mfethu. Ngazo ngimbona ubongani Nxumalo. Ngiyakutshela, abantu abaningi nje yabona uma beye bahamba balaphana, hayi babuye into zabo seqondile. Mfethu wangisizwe mfethu. Yazi mfethu namanje mhlawumbe lento ingahle ikhale esiswini. Hawu kuphuthume kuye ngoba okuzayo uzokukhuluma imbuzi la esiswini sakho. Hey. Hey makhosi. Hey makhosi izinto amazingihambeli kahle. Mangithi ngiyakhuluma makhosi phambi kwabantu kukhala inkukhu esiswini makhosi. La ngifika khona nje ngikhuluma makhosi kukhala inkukhu esiswini makhosi. Nabantu bayangizonda makhosi. Hey, ayi. Sizwenye. Eish. Kulula kakhulu ke lokho. Eish. Ah. Yazini, eish. Bathi abantu abadala kimi, eish. Unebhadi mfana wami unesichitho esibi ngempela. Eish, madoda. Hey, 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 kubi, kubi, kubi. Eish, kumnyama. Eish, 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 eish. Eish, kodwa ke phela eish, ngizokusiza. Eish, madoda. Eish. Hayi. Ngakuhle makhosi mawangisiza ngempela lento inzima makhosi. Ya, eish, madoda. Eish. Lana, eish. Eish, madoda. Hey mfana, eish. La, eish. Uyaphalaza la mfana, eish. Eish. Yebo makhosi. La, uyaqoma mfana. Eish, madoda. Eish. Eish, madoda. Hayi ngiyabonga makhosi. Eish, ayi, akubongwa. Khanyisa mfana, eish madoda. Hey. Oh, makhosi. Imali eningi le mithi le. Eish, ngakusabuza. Eish, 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 eish. Khanyisela inyanya bese uyaphuma mfana. Eish. Kunini ngokumele ukwenze? Eish. Suza la kahle makhosi. Eish. Eish. Hey. Engcono umuntu manje. Usegqumile. Usephalazile. Mhlawumbe nale nkukhu sezoyeka ukukhala esiswini. Hayibo, ukhalisa kwama-chicken manje. Hayibo, ubani manje uma-chicken? Hayibo samba ziqisile kanje. Hayibo sanamathi igama, hayibo, hayi izinto zimane ukwenzeka, hayi nini. Awukazi wena mbona, awukazi unini. Hey, sanibona. Kunjani? Wagogo bese cela wena. Hayi, ngifuna ukukhuluma nawe esayidini. Ufuna ukuthini ngempela Nkosi? Awu noma gugu khuluma kanje, awufuni yini isikhulumo? Hayi bo, ngizokhuluma ngithini mina nomuntu okhala inkukhu esiswini? Hawu. Yizwa nje namanje isakhala futhi. Hayi, ayisala kanjalo mfana. Oh ya. Eish, khuluma ke mfana ngakusiza ngani? Eish, Makhosi la ngoba bengisasho nje nginenkinga la makhosi. Ngisesikoleni into zami asangihambeli baba makhosi. Eish mfana wami, ngiyakuzwa lokho okushoyo. Eish. Kodwa abantu abadala bathi kimi, eish, unebhadi mfana wami, nesichitho. Awu makhosi. Ha, eish, Kanjani khanyisa ke mfana. kodwa makhosi? Ulethe ukuchaza manje. Eish, Mina nginelisekanga makhosi. khanyisa, khanyisa, khanyisa ndoda. Oh, Makhosi ngicela phela ushintsho makhosi. eish, wasoba mfana, deda manje. Eish. Ngifuna ukusebenza. Eish, eish, khuluma kensizwa. Eish, Nginenkinga la. eish madoda. Nginamaphupho amabi. Eish. Ngiyakuzwa lokho okushoyo. Eish. Kodwa bathi abantu abadala mfana wami, eish. Eish, unebhadi man, eish. Nesichitho. Eish, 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 kubi. Eish. Khanyisa ke nsizwa. Eish. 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 Ngicela ngishintshe. Eish. Ayi, awukho ushintshi la. Phuma. Eish, siyasebenza la. Eish. Eish. Eyi, abomdluli nginenkinga abomdluli la. Ya ndodana. Eyi abomdluli, yazi uma ngiphambi kwabantu nje vele kukhala inkukhu nje esiswini sami angazi indaba. Hawu, vele kukhala inkukhu nje esiswini. Eyi kukhala inkukhu nje. Uyabona-ke ilokuganga kwenu. Kusho ukuthi khona la wamosha khona wendodana. Into ezofanele yenzeke-ke manje, fanele uzame ukuthola inkukhu. Le nkukhu le uphindele kule kuloya mama loyana owuye kuyo, angizwa ngithini. Mawufika lapha kuloya mama, fika uzocela uxolo, uyaxolisa kakhulu. Iyona indlela yokuthi ulapheke ngayo-ke kuphela yonke le nto le esegazini kuwo. Yeah. Kodwa nje mangabe kuwukuthi kwakuhlangene nokuganga ndodana, impela nje uphuma uphele kulezo zinto lezo ngoba manje uzoba nenkinga. Uyogcina uhlinzwa isisu lesi, ubenga ubengwe ubengwe isisu lapha kosibhedlela lapha. Kufunakala into engekho kanti waganga, ukuganga lo. Okay ndodana wenze njalo-ke ndodana. Ngoba ngaye lo esangomeni, uma ngiye esangomeni isangoma sangangisiza nje. Sanginika imuntu okuphalaza okugquma aqhubeka akhala inkukhu esiswini. Yilo nje icebo leli lizokusiza ngoba nazi izangoma lezi eziningi sekwaba imphuphe wendodana ngoba manje phela fanele isangoma mase sibonile ukuthi inkinga ikuphi singakuniki okuzoya eceleni, fanele sikunike okuqonde ngqo. Nazo phela sihamba faka amabhayi nje singathwasanga ezinye. Ubona lokhu ungayindodana thola le nkukhu kushone lapha kuloya mama loya umlangeni loyo uzokusiza. Uma uthole nje inkukhu nje noma ungathole impangele nje ngoba into engiyibonayo ngazi ukuthi kunenkinga impela la kulesisu sakho. Kulungile ndodana enze njalo-ke mfana. Ayi ngiyabonga. Eish, eish, eish. Isigqoko singena entumbini yami. Eish. Ekuseni awumekwe makhosi. Kahle kahle wena la ngizobhula noma ngizobheka iqomo. Hayi kahle bo wena. Awungitshele. Yazi nginenkinga la. Sabathe ngithi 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 ngiyasihlanganisa isijova ngiyasihlanganisa isijova kuhlangana. Isithini vele? Eish. Awu awubhuli. Eish, eish. Eish, zithi inyanya la kimi. Eish. Eyi abasekhaya kini bakuflathele. Eish. Eyi bakuphendukele ngenye indlela. Eish. Eish, eish, eish. Eish, kubi, kubi, kubi. Eish. Ngenzeni? Eish, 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 eish. Hayi, abakuvezi konke. Eish. Kodwa ke, eyi, usungakhanyisa. Eish. Eish. Ah, eish. Hayi. Hayi thatha konke nawo amasenti vele la. Ne. Eish. Ah, eish. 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 Awusho wena makhosi. Ayibo. Indaba yakho ithini vele wena? Eish. Hey uyangidelela impela. Eish, awungiboni. Eish. Khona khona la entombini yami ugwayi. Eish madoda. Eish. Lalela. Ekuseni. Loda wonke le mali la. Angijwayeli kabi mina, ngisomngane wakho. Yonke le mali ayingene la. Qeshesha mani. Awube ngihlala mfethu, awu mfethu. Yonke le mali ayingene la. Awube ngihlala Mina mfethu. ngizokuhlakaza ubuchopho. wena. Nayi, nayi, nayi. Ijwayele letha la lo 5 rand lo. Lo 5 rand no 2 rand ushiye lapha. Ugwayi ngikuthenge ngani? Uyajwayelana sana wena yazi. Ayihlishela, ayihlishela. Next time ngizokusakaza ubuchopho. Yobe. Ngikupha lo gwayi lo. Ulayite wona sana. Ngijwayela wena. Eyi, eyi, eyi. Wangihlukanisa-ke lo mlisa. Eyi, eyi, eyi. Sethatha imali yami engaka, ngishiya nogwayi. Ayikho le nto, ayisuka. Kunevedane ngiyeke le. Gogo. Ngena. Sinibona gogo. Yebo mfana wami kunjani? Ngisaphila gogo. Kambe umfana ngimazelaphi? Hayi igama lami uNkosi ngakaZuma. Okay, umfana wami ngingamsiza ngani? Ey gogo. Ngize ngale ndaba le ukuthi gogo gogo la ngabe lo ngitshontshe inkukhu la ekhaya mama ngitshontshe inkukhu. Mama sengitshontshe inkukhu la ekhaya gogo. Manje le nkukhu lezi manje khala esiswini phambi kwabantu. Hey! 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 Hey ngumalanga kayi-one mina wemfana. Ngasho ngathi lo ntshontshe inkukhu zami la ekhaya iyobonakala ngombala. Ufunani ke mfana wami? Manje lezi nkukhu ngakhala esiswini lezi bangihleka abantu. Manje ngithi ngizoxolisa gogo ngale nkukhu le. Hayi wena. Manje ufuna ngikwenzeleni? Ngikusize ngani mina? Gogo ngizoxolisa ngale. Ngifuna noma nje gogo makukhona nje umzamo ongayenza nje ukuthi le nkukhu iyeke ikhala esiswini. Ngoba iyangihlaza. Lalela-ke mfana wami, akobe kuwukuqala kokugcina lokhu. Usifundile isifundo sokuthi uma ushela umuntu isiphetho sakhona kuba yini. Lalela-ke mfana wami, kunye engizokusiza ngakho. Ngizokusiza ukuthi ususe le nkukhu ekhalayo. Njengamanje ngizongena la ekamereni lami, ngithathe iy'nto zami, ngikulungise. Kodwa kube kuwukugcina mfana wami. Yeah, angixolisa gogo. Kulungile. Indoda ungitshela. Sukela amaningi ungawumkhalisa. Eyi madoda. Mina sengicela ukunitshele madoda. Ngahamba ngaya lapha kalanga so. Ngafike ngashaya inkukhu ewokweni. Hey madoda. Kazi ngincanani ziyakhala inkukhu esiswini. Nami ngiyezwa. Manje into yazangisiza ukuthi ngihambe ngiye lapha kula gogo. Ngafike ngaxolisa. Kwaphele lapho. Yaze ayekho inkukhu ukukhala esiswini. Yabona mfana wami, sinjalo isiqalekiso somthakathi. Uphinde futhi uzobona okukhulu kunalokho. Oh, sanibonani bafethu okhulumayo uSiphiwa kaMbongwa ngihamba no Olwethu lona wakadladla bafethu abangaziyo bangazi ngo-accuse macala bafethu sithi asibonge lana ngesupport yenu nisinika yona ngama-movie ethu nama-stories ethu lana. Siyabonga kakhulu bafethu sacela nje niqhubeke nibukele ni-subscribe ni-like yonke into nje bafethu. Khona into esiniphathele yona bafethu. Njengamanje siney'tori eziyi-2 ezayo. Sacela niyozilinda lapha ku-YouTube nibe nisubscribe nina yabo. Sibonga kakhulu bafethu ngento enisenzela yona. I-view yakho iyodwa nje yenza umehluko omkhulu kithina. Sibonge.